Masushaya Singabasehluthu ezibuya lenqutini thina sishaye Singabasehluthu ezibuya lekwantu thina sishaye. Singabasehluthu ezibuya kwanibela thina sishaye Singabasehluthu ezibuya lenqutini thina sishaye Singabasehluthu ezibuya lekwantu thina sishaye Thina sishaye Yeah, thina sishaye Thina sishaye Nolosulala lengengoma thina sishaye Nolosulala lengengoma Basehluthu ezibuya kwanibela thina sishaye Nolosulala lengengoma Nolosulala lengengoma Nolosulala lengengoma. Sayihlaba kamnandi le ngoma, sayihlaba kamnandi wonke isizwe siyayivuma le ngoma hawe sesithi alala siyangibonga. Sayihlaba kamnandi le ngoma, sayihlaba kamnandi wonke isizwe siyayivuma le ngoma hawe sesithi alala siyangibonga. Sayihlaba kamnandi le ngoma, sayihlaba kamnandi wonke isizwe siyayivuma le ngoma hawe sesithi alala siyangibonga. Siyangibonga sesithi alala siyangibonga. Siyangibonga sesithi alala siyangibonga. Siyangibonga sesithi alala siyangibonga. Sayihlaba kamnandi le ngoma, sayihlaba kamnandi wonke isizwe siyayivuma le ngoma hawe sesithi alala siyangibonga. Bayabaleka manje ngithi ngibahashaza nyathi ngibaxobaxoba ngisho baleka bayabaleka manje yazi ngibahashaza yazi ngibaxobaxoba ngisho baleka asabi ngisho balenyathi. Ndoda we uyawathi uyakwazi ufika ihawubambe zakho ndoda. Bayabaleka manje bathi singaphinde ngezansi, bayabaleka manje basabisho balenyathi, bayabaleka manje bathi singaphinde ngezansi, bayabaleka manje basabisho balenyathi, bayabaleka manje bathi singaphinde ngezansi, bayabaleka manje basabisho balenyathi. Uyawabona la makwala, yenga baqamba manga manje, yeyi bengashaya thina baba. Uyawabona la makwala, uyawabona la makwala, yenga baqamba manga ngothi, yeyi bengashaya thina ngoBabylon. Uyawabona la makwala, uyawabona la makwala, yenga baqamba mangothi, yeyi bengashaya thina laba. Uyawabona la makwala, uyawabona la makwala, bawuthatha ukuthi bengashaya thina, yeyi mina nazi lutho. Uyawabona la makwala, uyawabona la mavaka, bakuthatha ukuthi bengashaya thina, yeyi mina nazi lutho. Lasho kanjalo ibhubesi elikhulu lapho ngoba amahlathi ngoba intaba zikho emhlabeni ingana nodwa. Side mnandi uthepha kumatemazana udla fana ngoba ukuthika. Ngeke ungenze lutho mina wathi ngiva ngesihlangu sami ngasishela umkhulu wami Mikhayeli wathi ngizoshangana izizwe jikelele zonke. Ngumnqobi mina umuntu ongazi nganqoba izizwe zidabanyana ngayishaya inkomo adevu ngasidala bethi ngeke iye kwanela. Ngizala lwakiza lakhemeza izulu thuntuthuntu kamkhaba mkhaba ukhethi ngoba nake nikhona ukuthi njengoba badli. Dlamini yena mkhulu mkhaba. Ngizala ushoti vision sakale iphiri kadla kadla lula ngiyazi imali esaka. Ngithi mawufuna ungazi mina wethu ngumabhatsha amancane ngoba amakhulu yamsinda mayelana amakhona. Awusukana nini madoda, yasho lapho gundi labadlule amadoda bagubhuzela isisu bahubeza. Yimi njalo wadinisa ukuthi amakala ngoba ngifazisa. Uyabona nigabele embadala mfowethu ngekwenze bathi yazi yangakithi. Unkulumo zabafazi namathele bafazi namathele ngabadala kanjalo ngiphele emgwaqeni njengenja. Suhuna ungesidle sadaka maqedise bese siphuza uparafini. Mthenge ekusambili izwe lethu ukuthi maqede lazonke iqhikiza. Uyabona ke ikhandi umthobisi ufowagini amaqedise sehle kancane wadigi kanjalo wegcoma lakithi basabikhuka ngedolo phansi. Uye kwayotha kumalahle mfowethu kwabe sediniwe wadiyewe mfoka mjeje ngabe uyakuzwa lokukikilikayo mina. Ngibe sengithi mina iqhude limzweze likikikele likikikele into zabantu. Hawu sawubona weqhude. Ngithi kule nyaka mntaka baba ngihambe ngedwa ngihamba nabafana bamambeja mahle. Usibongiseni mfokambatha. Umanje mfokambatha. Angithi phela thina sinama NHL sihlangene sishayele ingoma nje asizile ngempi bakithi lapha emculweni sizoyijabulisela abantu abasithandayo Nkosi yami. Lapha kwi-best teacher lenkunzi yami engiphethe. Silana mshikashika wendaba engapheli, silana mshikashika, silana mshikashika wendaba engapheli. Tshata nongizwe anginikhuseli bafowethu, nangu mshikashika wendaba engapheli. Tshata nongizwe ake nikhuzeni bafowethu kanti kubangwani ngampela lapha emculweni silwa nomshikashika we silwa nomshikashika wendaba engapheli wolo silwa nomshikashika we silwa nomshikashika wolo. Asingaxabanisodwa bafethu uma sixabene sixolelane ukuthula bafowethu lemculweni asingaxabanisodwa bafethu uma sixabene sixolelane ngithi ukuthula bafowethu lemculweni asingaxabanisodwa bafethu uma sixabene sixolelane ngithi nokungevani na kusinakekethela ngenhlamba lemculweni ngithathu nesithebele sokuthuka inhlamba uma sixabene sixolelane ngithi nokungevani na kusinakekethela ngenhlamba lemculweni ithathu nesithebele sokuthuka inhlamba idlala mgangelana ngithi nokungevani na usinakebethela ngehlamba lemculweni ithathu nesithebele sokuthuka inhlamba idlala mgangelana ukuthula bafowethu lemculweni asingaxabanisodwa bafowethu uma sixabene sixolelane. Angithi phela mina ukuthi ngusunge sidle sadaka maqede sabe sesiphuzo parabili umthanto ohlapsamile enhliziyweni ethi maqede lazondi iqiniso kuyawenekene ekhanda umthobisi ufagile maqede wasehlangane wathi ngiye njalo wegcuka malabathi maqede uguqa ngedolo phansi ubiza umkhulu wakho Mathwana bayobaleka bonke umathanimazana kanye mambu kandina bephambi kwakho ngibe sengithi mina wesigamegame mfaka amaziko ukuthi umzala wakho kandi bese ngithatha isihlangu sami nembesi samadoda ngibatshela ngitholele Mathwana lemhlophe ngebala lapho lemhlophe nenhliziyo umuntu wami noma ihamba namasokazo bese siyazona ngithi ngiyabonga thola nje mfoko nongale noma ungasekho mfowethu omkhulu umsebenzi owenzile bese ngibonga inkunzi endala ubaba ushaka kuyena ongithathile azongibetha lapha eGoli izisho zonke lezi ndaba guqe ngedolo phansi inqobokazi emadolweni lukamkhonto isigodi thula ngikutshele intanga zamashina kumemesa mina wethu siphomondi yasephunga ngothando kuzo zonke intombi ezinhle zonke ezimezini mina ngiyazi 24 hours usuku nemini uyathi idansa nelodwa ihlazana lontomzala umthobisi ufowethu wathanda zamashinga hawu sekakhuluma kanjani manje lapha ye wena ntombi namanje sekuyenyuka. 24 hours usuku nemini ukuyathiya idansane lilodwa lihlazana nalo waliphiwa umzala wami phela umthobisi umfowagine nangangikwazi ukuthi sisebenze sidalo wathangusa intanga zamashinga ziyobalela nina umahlamela ziqhumena kamagezi asebenzayo yeni nantombi njalo nina ngithi ngingahlangana nensalukazi sibe ngenhla komuzi esakha ngentathakusa ngabe sengithi yewe mntu omdala ningabe ubekwa yini lapha ngalesi sikhathi sibe sesisiphendulela sathi uxolo mntana mbethi ngizolinga nje lekhaya ngakithi kubethela ngisazi ukuthi ngizophuma kanjani ngithi ngizisho zonke lezi ndaba ngiguqa ngedolo phansi ngiwoze emadolweni nukamkhodi isigodi siye sakhokhotha nethando isimako sangakuba ukufika umfoko mbethi sabele sabaleka samshiya nje ihawu nawe intanga zamashinga kwethemba usuntantela phezulu kufa kolwelwe azosha amanzi ebegqoshe ngabe sebahleka abantu mathatha amadoda afulathelene bavelele ihlathela bethi kuphelile ngomele isimaqedwa shokele zehle ihlathi zishaya ikhungathekane zakwasibani zithi ziyaphanda kanti ziyagqiba kusehleka kuthiwa ninja ngithi ngiyangekhomba yangikhomba ngahlehla hlehla zinkulumo namavolovolo kanti umfowomsi ngeza ngakini zinjani nje uye wakhamkumalahle umfowaqophe esediniwe wathi yewe mfokamdletshe ingabe uyakuzwa ndikho kukikila idanga lena ngibe sengithi mina yiqhude limzwezwe likikila idanga selikikiti lento zabantu hawu sawubona qhude hawu yeheni webakithi inkosi yami sikhulu sisabeke singangentaba zokhahlamba kwayisholo uthokozana mfokalanga kodwa mina bese ngithi mina didiza wena didizile masuqeda udidiza uze lapha kimi bese ngikubuza kahle ngithi wemfowethu uyazizwa nezegeza lakamdletshe awuthule ntanga zamashinga ubulala intambo uthi ishawa kanjani ishawa yimi uqhuba ngoba phela abadala sebanethuba ngithi ngibonga wonke amathwasami ngibonga umxolisi umfoko amaziko umuthando ngambizo kusigemegeme ngiphinde. Kimi uma usiqalekiso kimi thando.